Osanibona. Yebo. Yebo. Yeah, apimpem sengize ngabuya. Usubuyile nje sileyo kodwa kufanana. Sheshile. Sasazehle izinto ematha. Yabona moya edrobheni. Yeah. Ayimpema kufanele uyiphethe imali encane lapha. Ngoba nje ugcina usulokulunguza ukhali inhliziyo yalo bese imali ayikho. Hayi Nkosi yami yakhona kukanjalo. Ikho nami vele manginemali encane nje. Yikho ngivele ngincamele konke ngiphathise uthi umdala ngikhiphele ngoba ngathi. Elelaki. Tengenzini. Ikhiphele impahla yakho. Ngakhipha ko 600 rand wakho. Ngase ngithatha u2. Yes. Ngasase u2 ngadlula kulesa sitolo sakho. Leso hlelo ngibalisela ngaso ukuthi nje unesikweletu sebeloke bekufonela ke manje usuzonqanela ngibamba ucingo. Ngavele ngasikhokha lesa sikweletu. Ngathi nje ngicela nivalele iaccount uma katha uyoyivula mzukwane edinga ngoba nje akasebenzi akanayo imali lokukhokhana nezikweletu. Ngisikhokhele ke ingane yakho isikweletu sakho. Mana kuyangidida. Bengikuthumile. Ukuthi ubongikhiphela imali yami. Ngayikhipha u600 rand. Yebo. Ebengufake lo mntanami. Yebo, ngaphuma nawo ngathatha u200 rand wakho, u600 rand wakho ofake lo mntanakho. Ngakhokha isikweletu sakho. Kusho bani? Kusho mina. Ekaba nanti imali zokusho wena. Eyakho, isikweletu saba. Wazi ngathi ngihleleni ngale mali. Anginanda ukuthi uhleleni. Ngikhathele wona lokungitshela indaba lesasikweletu lokuthi ngikukhokhela imali ikhona. Oh isona ukuthi ngiyacela ukuthi ungikhokhele. Wangasona isona. Manje point indaba uthatha imali yakho. Wangasona isona yazini. Wawucela into errong vele isikweletu sasivulwa wena kwafuna sikhokhele wena. Ngo200 rand nje masibisi wawusufuna 200 rand uthi ngikhokhele isikweletu. Ngikhokhelile manje nekhulumisayo. Ngemali yami kodwa phela. Ubaba yini? Bofuna ukhokhe ngeyabani? Ngina inhlelo zawo nje awazi ukuthi bengihlele ngemali yami. Unawo ngonjwani hlele ngikutshela. Bewu 600 owakho. Ngathatha u200 wakho. Ngawukhokha isikweletu sakho, savala isikweletu sakho. Uzokhala ngani manje? Kodwa phela awazi ngihleleni angithi kule mali nje nezinhlelo zawo. Wemhleli. Lalela la, ngisikhokhela isikweletu sakho kuphelile ngendaba yesikweletu. Leyo nto boyihlelile uzoyikhava ngenye imali ngidlulile lapho. Ngeke lokuthi awuloku ngibangela isicefe futhi ngikhokhela isikweletu sakho. Mana masibisi mana. Yini? Ubungayile eshowe wena? Cha. Ubuye phi kanti? Bengedrobheni. eTranscorp. Uyangirobha ke sisi ngakubamba. Ubambani? Ngakubamba ubugebengu nje biyeke sisi biyakuhlula. Biyakuhlula ubugebengu. Yeah, chaza. Isitole ngikweleta kusona mina siseshow. Ukhokhe kanjani kusona ekubeni kade uye KWN? Angithi ubuye eTranscorp wena? Ngiyayiphinda lento matha unawo unqonjwana. Ngani? Kanti ave kwenye ibranch leyana? Lese ke yakuyona ibranch eyodwa eyakuboka lesa show. Ngiyavuma ngiphiki yezwa yini. Lesa sitolo sikhona zonke indawo. Sikhona ishow esikhona seTranscorp. Kodwa mina engakweleta kusona siseshow. Angiphiki nami. Manje nje ubona ubungayile show ukhokhe kanjani? Uyisigebengu nakhipha imali yami. Uyazazi uyenze imali yami. Anifuni ukukhula emqondweni. Ngisho senifundiswa izingane ngoba phela nana angafuni ukufunda. Makatha mengaba imininingwane yakho ikuyikhompyutha noma ngaba yipi ikhompyutha makushawa leyo nto kuvulwa lapho kuphanjwa lapho kuthiwa igama lakho liyavela ukuthi ngikhokhe bakusho lutho ngeke isikole sami sovela la engasenzanga khona yabona isikwelete ngasenze eshow futhi ngazi ngisho nentombazane yakho engavula nentombazane iya necomputer ngiyazi kwabe icomputer le ngasemnyango manje ubona ukuthi usahleli leyo computer okade uvuleke yona engasemnyango nephela uma yabona into ngishoyo uwena ongenangqondo la masibisi nabalekela isikole makatha sizonenze njani manje cha le nto ayihlukene nokuthi masibisi ungafika uhambe ufike uqhamuka umuntu walapha yakwaDlamini azokhulela intombazane yale ekhaya ebese ngihamba ngiyakudlamini wangale phesha kuyalami ukuthi izinto ezingafani ngoba nakho ngithi sibonge sisodwa ibuyela khona esikoleni lento isikole kuyafana nalapho nje ukuthi isitolo sile esinye sale ukuthi kuyafana fana ibongo kuphela ngeke kuhambe uyofuna inhlawu lakho kuDlamini wale ekubeni kuDlamini wangapho konile sesavuliwe isikole lapha ezansi wematha bayafunda abantu abangangawo abadala uthuthukisa ingqondo ukuze nawe uthuthuke lemqondweni sifundele ubugebengu nobenzayo ngoba ubugebengu nento enzayo izokwenza njani manje cha uzoyikhipha ke sisimali yazini mengaba suyesho uhambe nami sekilesa sitolo usifike sibheke ukuthi lapha la mabe phansi igama lakho isikweletu sakho sazovela yini khona ngizoboshwa ufuna uboshwa ubani cha ufuna ungibophisa ngiyonzani phela ngithi ngiyakweleta lapha okay uzophatha imali ukuthi uzokhokha yiphi yona engizoyinika wena manje uyiphethe cha ngeke impela ngikwazi ngoba uyabona nje ngelinye la isikweletu okusalayo lesa sitolo ngisangeni nokungena kusona ngisho ngisho mina masibisi ubosawubaleka kahle ngoba ngiyazi ukuthi bazombona nje bazongibona intombazane iyangazi intombazane ihlala ngasemnyango ihlalela ukubhekana nabantu abangena kulesa sitolo nje abebaningi ngawena wedwa nothenga khona angathi phela iyangazi yabantu ukuthi ngakweleta kuyona ngelilanga mangibona lentombazane sengiyothini mina webusika hayi wena hayi awukho uhluza ingqondo le ngikhatha lesicefe sakho
Wenzeni masiphusi malami ngabe uyasho uma uthi ushoda ngemali. Hey bo. Usho ukuthi ngishoda ngemali. Mina ngisho kwena ukuthi ngishoda ngemali. Nje uhlela ulopholo nje. Nakho nje usuthatha imali yami Uhlela ukhala amanzi njengencubo. Ungazongenza isilima wena uthi ngiwa. Masiphusi yabo manje sengikweleta game 2 ke manje. Ukweleta yapi? Angitho ukhokha uhamba ukhokha lapha eCrasco. Awayikhulume nento sobuya khona yaza lapha eshop. Cha. Ayikho into engizoyikhuluma khipha imali yami. Ngoba nje manje sengikweleta laba bangana sengikhokhelela laba kusho sengikweleta sengizokhokha kabili mina. Awunalo itiya ungiphusa itiya. Cha khoti. Anginalo itiya imali kaShukela le lo 200 rand lo ngabe. Ngaba netiya letiya. Ngithe kuwena makuphanjwa kwi-system lento ekuthiwa i-system i-computer makuphanjwa lana igama lakho ne-ID number yakho kuyavela noma ngaba i-computer ikwephi noma ngabe isegoli noma ngabe isephi makuyisitolo esodwa liyavela igama lakho lapho. Amasiphusi ngiyakubona uqanjwe usile uqanjwe usewedwa. Vele ngisile mina na uyazi. Lalela ke sisi. Umbongeni wakho lo mzelo mfana wakho. Yeah. Kunentombazana yangapha kwagumede lapha ngaphansi kwentolwane. Yeah. Wamithisa khona. Kwathiwa. Wamithisa ngiyazi. Wawukhona? Inabufakazi. Hayi. Ngizazi zonke. Wamithisa wangahlawuli ingane yakho wayiphika njengoba nawe uyiphika nje. Uphika nje uthi umbongeni ngeza yenze lonto. Yeah. Yebo ke. Nami ke la ekhaya nje basaba bagumede. Ngiyayicela inhlawulo. Inhlawulo yelo ngane. Yaleyo ngane yakagumede. Ngoba nabo ukuthi basaba bagumede. Nathi singogumede. Amagatsha, singamagatsha uzokhokha leli gatsha ke sisi. Ukula ngempela wegatsha. Sizothathwa yimina lo nhlawulo. Ukula kakhulu naloko bengicabanga ngisaya kwami. Yezwani? Ngoba Angifuni ukuthi ngize ngisho into engizozisola ngayo ngoba ngiyakholwa. ubaleka nenhlawulo yami. Inhlawulo yani wena uhlangana lapha nalezo zinto ungenaphi lapho wena? Sawugumede nabi. Yabona masuhambe uyophatha ku-system, uyophatha ku-system. Emva kalokho uyobe sehlawulile. Ngishoyo. Hamba uyofunda lapha nesivuliwe isikole. Angithi ngichaza wona lento kade ungifundisa. Athi usongifundisile. Uzothi kancane. Usongifundisile. Ngifundisana. Ukuthi nje makufana izibongo, kufana izibongo. Hawu kusuke kufana. Nawe ke mangakhokha la ekhaya, ngeke besayifuna laba balapha phezulu kwentolwane. Ngizotela mina ngempela. Ubaleka nenhlawulo yami. Yangibhedela wena. Ucanje usile wena. Ungakhophela ikweleti zakho ongafuna ukuyisebenzisa imali. Angazi umuntu akasho ngani mayabe uswela imali. Mesho ukuthi umuntu ngeke ungibole ku200 asho. Hawu. Angimazi uqila ibani lobo abenzayo. Sengizoba nezikweletu ezimbili mina manje ngikhokhe game 2. Siyabonga kulaba abasubscribe ke laba angasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni Ubakafelani pho? ngiyacikeka mina Why ubakafa? nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. ngabhayini